Asibingelele ababukeli bomkhanya kude TV kakhulu. Gama lami uMthobisi ngokwaZulu. Ekhaya eKwanongoma la engikhulele khona. Ngizalwa uMasithole kanye nensizwa yakwaZulu. Ngifunde amabanga aphansi eHolinyoka Primary School. Ngase ngiyokwenza ugrade laba bezothi standard 4 no standard 5 kwaLindizwe Primary School. Ngasuka khona ekhaya kuqala ekhaya singabantwana siba u4 kumama uMasithole khona abafowethu ababili kube udadewethu bese kuba yimina okugcina kuma okulandela lapho ekukhuleni kwethu sikhule nje somndeni oright umama ezama ngayo yonke indlela ukuthi hlezi si right kumndeni nje obenokuthula umndeni obathandayo abantu emphakathini kukhule ngingane futhi ehloniphayo kakhulu ingane ebazisayo abanye abantu ngendlela engifundiswe ngayo ngenhlonipho qhubekeke ekufundeni kwami ngihambile ngayofunda high school ngayofunda esikoleni okuthiwa kwaZiphethe secondary school la engiqale khona kwa6 ngaze ngayoqedela khona ukufunda kwami kwaZiphethe secondary school kwaNongoma. Impilo yami ke iqalile la khona engiqale khona ukuthi ngisukume njengomfana noma mangiqala ukuqeda isikole ngihambe nami ngiyofuna umsebenzi ngisebenze njengabanye abafana ngoba umama ebese ngasekho right esegula year 2000 uma ngaphosisi ukwagula washawa istroke kwaphoqa ukuthi nami ngisukume njengomunye weinsizwa ekhaya ngihambe ngiyosebenza ngizame impilo. Make ngiqhubeka ngizama impilo ngahamba ngohlala eVryheid la engifike khona ngafunda ngazama ukwenza khona i-driver's license mangenza i-driver's license yami yaphela ngaba no code 10 wami khona ngenza nePDP yami khona impilo ngayizama ngilokhu ngiqhubeka nje ngidriver khona ngaqasha ngahlala emqashweni qala ke nami ke ngayinsizwa nje ngayibonela namo sisters qala ngabona sisters utayi ngaqala avuleka amehlo utayi ake ngibona osisi la ngasebenza mangisebenza futhi sebenze kahle ngiyondla ekhaya umama uyajabula yonke into right on an age la khona engasindiswa khona ngamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ngangise high school ngenza ugrade 10 u standard 8 kwashunyayelwa ngamukela uJesu ke kodwa mangifika sengisebenza hey lonke lento ihamba nensindiso hey ngathola intombi nami ke ngawumuntu then impilo yaqhubeka la ngifika khona sengidecide ukuthi no ayingeke ake ngihambe manje lokhu ngizwa nje ngendawo ukuthi iseThekwini ake ngihambe nami ngiyofuna amadlela ahlaza eThekwini ngoba icompany esisebenza kuyona yayisediliza abantu nje abaningi kakhulu asifuthi odriver ababa nama experience amancane babedilizwa sadilizwa nami ngawomunye wabantu abadilizwayo ngeza ngahamba ngaza ngofika eThekwini mangifika eThekwini ila ngifike khona ngaphinde ngaqala khona phansi impilo ngaqasha ngahlala endaweni impela nje ayinzima ukuthi ngihlale kuyona ngasebenza as a security mangisebenza ngoba ngase ngizamile ukuthi ngenze ezinye izinto security until ngagada ngasebenza ngase ngiyaqashwa futhi ukuthi no sidrivele ke manje ungabusagada ke ngahlala lapho ngigada impilo yami nje ke ibe kanjalo ekukhuleni kwami konke afika isigaba ke la khona sengidecide ke manje ukuthi ke sengifuna ukuganwa ngoba ngase ngisebenza ngihlala eThekwini kwakhona lentokazi engiyibonayo mangiyibona lentokazi hayi xoxisane nayo sixoxe sixoxa siqeda nentokazi le ivumelane ukuthi hayi impela ngihambe ngiyotshela ekhaya ukuthi cha bomalume kunentokazi engiyibone ngala eThekwini engifisa ukuyithatha ngiyenze unkosikazi mangiyithatha lentokazi ngiyenza unkosikazi bese kuba khona isigaba la khona sekuthiwa ke asizenike ngoba manisindisiwe kunemithetho yakhona kunento zakhona bese ngithi ke bese bethi asizenike manje
sizolobola senze yonke into, senza yonke ama processes, kwakhona omembeso, kwakhona o engagement, kwashadwa ngendlela okushadwa ngakhona. Kuthe makusuka lapho sengihlala eThekwini, mangihlala eThekwini sengiganiwe, senginaye unkosikazi ngoye 2015 2015 ngahlala nonkosikazi saba nomntwana wokuqala owesilisa. Mase nomntwana sihlala nonkosikazi esebenza ngaphelelwa umsebenzi. Mangiphelelwa umsebenzi afike esigabeni sokuthi ngiphelelwa umsebenzi, mangiphelelwa umsebenzi wasebenza yena, mayisebenza yena sekuyena ovukayo, saqala sanama issues endlini financially, sanezingxabano ezimalini. Masinezingxabano emalini waqala ngabamba ngokena ama calls, sekunama calls manje phone bihlala noma kanjani endlini, as much as besingakachofa ama phone but behlala noma kanjani me anti phone akhululeke. Kwafika la khona iphone akasayibambi la eduze kwami, nje kwaqala nje kwaneyinkinga ezikhona endlini, all to found out umuntu usenomuntu ambonayo eceleni asethandana nje naye, asekwazi nokuthi athi uye emsebenzini ebengayile emsebenzini kanti uya kuloyo muntu loyo, usenama sleep over uye ekhaya kube ngayile ekhaya kumothi uyafona ekhaya kuba kafikanga, uthi ufonela osibakha akaziyo, mayibuya abuye ngelilanga abuye utshwala, kwazi into eziningi nje ezixubene ezihlangene. Hayi ngifike ke la khona ngimconfronta khona ukuthi cha kanjani manje ukuthi ungaba nomuntu wena ube usingabazalwane lesishadile, lento yenzayo nje bizwa ukuthi uyafeba kahle kahle, imfebo lento yenzayo wesiphatha umzalwane uyakholwa, ungakwenza kanjani lokho ukuthi uwenze into efana nale futhi uyenze kumina. Hayi angitshela ukuthi angisebenzi, I'm a useless man, ngiyahlala kushona ilanga. Ngaleso sikhathi ngibhizi ngifuna umsebenzi nami, kunabantu na uyazi ngisenda ama emails, ngiya even go call center ngiyofuna umsebenzi, ngake ngathola nje kwenye call center eThekwini, ngasebenza mhlambe almost 2 months wonke, bangiholela inyanga eyodwa, ngathi sengifuna inyanga wathiwa siyadile. Kwakuningi nje izinto ezenzakalayo impilo yami yangahlangani, ebona ukuthi ngiyazama phambi kwakhe, ngiyashomala at the same time ngala yonke into ihlangahlangene. Lenzakalayo lapho usisters hayi abe umuntu nje impela obusy nje nokuthi hayi ngibusy ke manje nomuntu wesilisa lo engibusy naye, futhi usekwenza manje akasakufihlike manje, usekwenza nje bume, ngoba at that time wafika nje hamba ngemonto, wafika ukuthi uzolanda impahla, hamba nomalume wakhe uyaphuthuma uyahamba, wathatha impahla nesikhwama waphuma wahamba. Ngiphuma nje ngendoda, hayibo ukwenzalana, usanginisho nekhisi, awusangihaka usenza lutho, hayi ngiyahamba ngiyabuya, wahamba kanjalo. Okay, I decided ke ukuthi no, impilo ngiyayibona ukuthi iya kwelinye side, ayila ebengicabanga ukuthi iya khona, ayila ebengibona ukuthi mhlambe iyenzeka lento enzakalayo, iya nje kwelinye side engingacabanga ukuthi ngaya kulona. Yangishaya leyo nto, yangilimaza kakhulu empilweni yami, ngokuthi ngakaze ngicabanga ukuthi lo yamuntu wesifazane engenza lento ayenza kumina. Kwabuhlungu ngendlela eyisimanga into ayenza kumina, ngokuthi namhlanje mangicabanga ngifikelwe zinyembezi ngendlela enza ngayo. So ke only to found out ke okay ubusy nalomuntu abusy naye wenza lento ayenzayo, not ukuthi bonke abantu besifazane banjalo, but indlela nje angiphoxa ngayo, wesiphatha umuntu umthole umfice vele enezinye izingane eceleni. Athe suka lapho ke base ngimconfrontile ukuthi why wenza kanjena, sixabane, angitshela ngithi mina futhi shuthi ke into ezowenza la, let's go to divorce, ngoba ngeke ngikwazi ukuhlala nomuntu osifazana wenza njengawo. Athi maye ngamdivorce nje ngiyobona ukuthi ngifana nobani. Okay, hayi nginganaki ke nami nje ngiqhubeke ngithi ngiyahlala, kube ngathi izinto ziba right, sithola omunye ubaba asiluleke, omunye umfundisi asiluleke, sihlale phansi, kodwa ngizwe ukuthi umuntu engisengibona ukuthi vele uselale nomunye umuntu wesilisa, kunzima ukuthi ngingamxolela. Masifika esigabeni sesibili la khona ngibona ukuthi hayi kunzima ngempela ukuthi ngingamxolela on such of the way ukuthi ngangilimele ngalendlela le exa ukwenza empilweni yami, ngoba wayengilimazile kakhulu ngendlela nje ayengilimaze ngayo.
indlela nje eyayingachazeki. Uma ke eseqhubekile sengithandile ukuthi athi izinto ziba right. The other day la qala khona isitolo sami esibhlungu ngalendlela eyisimanga, into engaze ngibona ukuthi impilo yami ingamosha ngale ndlela. Lo muntu osase ngihlala naye ase ngizamile ukuthi ngizama ukuthenga umuzi esohlala kuona, umuzi onamakamera u3, dining nekhishi and everything. Sengizama ukukhokhela njalo ngenyanga ngoba ngase ngizamile ukuthola omunye umsebenzi okwazi ukungilekelela njalo ngenyanga. Ngizama ukukhokhela arrangement esasinala abantu ukuthi njalo ngenyanga ngiyawukhokhela lo muzi, only to found out ke on 2018 kwaku 2018 April kuzoba iPassover, I think kwakuzi 5 zika April, athumele omunye umntwana ahambe emsebenzini ekseni. Kukhona izingane okufanele izingane zakhe ezu2 fanele zilandwe eClermont. Mafanele zilandwe izingane zakhe la ahlala khona yena lo sisi. Afike la khona esigabeni sokuthi athi kumina ayi ngeke ngizocela ukuthi uthumele usibanibani angilandele izingane. Mayemthumela lo ntombazane eza endlini ukuthi ngizomnika imali. Afike lo mntwana, mayefika lo mntwana athi baba ngithunyiwe la umama ukuthi ngizolanda imali yokuthi ngiyolanda izingane eClermont. Ngingene engifice ngingekho endlini, afone, mayefona size nomunye ubaba sisuke esontweni, afika ngidrophe lo baba ngemonto aqhubeka ahamba. Uma ngehla nangi lo mntwana uyaqhamuka ukuhamba nomfowabo, mayihamba nomfowabo ebese ngithi mina ngicela ngilindeke la ngene endlini ngithathe imali. Ngene endlini, mangene endlini nangu untomazana usengaphakathi endlini, angena vala eminyango. Ngithi mina uphi umfowenu? Athi hayi usehambile bemphelezele. Mthetho okay ke awuthi kuthathela imali mntanami ugijime uye eClermont ungazubuye late. Ngathatha imali ngimnika imali. Elami engona ngalo kuyena angazi noma namhlanje ngona ngalo yini. Uyingoba ugogo wakhe noma mncane wakhe base be complain many times kumina bethi baba uzocela usikhulumele nodakazi uyahlupha manje. Sithatha ifoni yakhe la igcwele izithombe zakhe enqunu, usendela nabafana izithombe enqunu. Cela usikhuzele yena ukuthi akayeke lento ayenzayo ngoba izomlimaza empilweni. Ngithi zambuza ukuthi kodwa mntanami umhluphela nogogo noma mncane wakho bayakhala ngawo. Avele nje aqaqamuka athi wonke umuntu ufuna lempilweni yami, ninaka impilo yami, kwawena usona isihlobo sami njena umfundisi oqala, cela uphuma uphele empilweni yami, angazi yini ninaka impilo yami, na usulalela labantu basekhaya abahlupha impilo yami. Avele alaxaza imali phansi aphume ngomnyango. Mase ngiyambuza ukuthi awusayini kuyolanda ingane phela sececela ulanda ingane. Athi angisafunela ukuthi ngihlanisa nani, ahamba nyuka. Uma enyuka akuphela ngisho nano 5 minutes kungena icall isuka kulosise ku ex-wife lo also ex-wife manje owaye unkosikazi wami ngalesa sikhathi. Athi ayibo nangu usibanibani ethi wena ubuzama ukumdlwengula. Hawu angaze ngize ngenze lutho lo ngane leyo, ngiyibuze lo daba, yakhumbula lo daba lo show kokwayo. Athi ngithi mina bengimbuza ngalo daba, wavele waqaqamuka walwa namla. Ebese ethi hayi ke nange uthi ke wena ubufuna ukumdlwengula uye emaphoyiseni manje. Oh okay, angiyazi lento, angahamba emaphoyiseni because angiyazi. Ahambe ke kufone nomfundisi owayengiphethe ngaleso sikhathi, athi indaba ezitha nangu la untombazane la uthi kade uzama ukumdlwengula. Ngithi mina ibaba angaze ngizame umuntu umdlwengula, ngiyayizwa lo nto leyo, abanimbuze. Hayi behambe ke bafike khona intombazane, bafike futhi bagcizela ukhethe intombazane ukuthi hayi ugogo athi mina ngazi lutho, nange ngale kamereni ulele, ufikwa ngasho lutho la ekhaya. Bambize bekhulume naye, athi endlini ngimbambele endlini mina igazi ligcwele phansi endlini ngoba kade ivirgin igcwele embedeni igcwele phansi kuma napha napha. Bafike lo mfundisi nomama wakhe baqonde straight endlini. Ngithi mina kwenze njani? Mabethi hayi konke sifuna ukuyibona endlini. Mabefika endlini ku clean endlini. Bafonele lo siswayo ex-wife also ex-wife wama yonkosazi wama lesa sikhathi. Bambuza endlini ushiye kunjani? Athi mangizoyenza i-video call, enza i-video call. Athi yonke lento engiyishe nje obekunjalo endlini. Yini kwenze njani? Athi lo ntombazane lo othi udlwengulwe umthobisi
uthi yena ushiye nje endlini kumahliphi kugcwele igazi ngoba kade evirgin andawe kade egqokile athi uyithathelwa ilahle emgqomeni igcwele igazi bebecinga kulo mgqomo loyo ayiki andawe akho lutho athi bengifuna ukumehlisa uzipho kodwa mabebuke ngoba ayigqokile ayinazipho. Okay, kube kanjalo ke nje khanjwe ke shuthi ke kulindwa umamncane wayo nobhuti wayo khanjwe kuyovulwa icase. Before that afika ubhuti wayo mayefika endlini angifice ngilele befike bebawu2 bangikhombe ngesibhamu bethi sekusemaphoyiseni ngithi mina ngizokwenza lemaphoyiseni thudlo ngilingane yasekhaya bangithathe bengifake emontweni ebomvu yayitheza bengifake kuyona mabengifake kuyona ngihlale ngaphambili phethe isibhamu lomunye uyadriver lomunye ngibona ukuthi ngiyayazi police station yala hlala ngakhona yayingakephi because angidlula njalo kuyona manje enkonzweni ngibona ukuthi labantu abaye police station bathatha afonela omunye athi ayinayi lenja le siza nayo lapho manje ngivele ngivula umnyango imoto ihamba ngivula umnyango namhlanje nginesikhala ngivula umnyango imoto ihamba ngijumpe ngiphumele ngaphandle mangiphumela ngaphandle ngivuke futhi at the same time ngibale ngingene ehlathini mangene ehlathini ngicashe khona ngiphethe ifoni mangithi ifoni yami ifahlakile kodwa yathasheka kwenye indawo ngichofa ifoni ngifonela omunye ubaba esasonta naye hey baba nginenkinga nje manje lingichaza nje le story sonke labantu laba bafuna ungithatha abayi nami police station bathe kumina endlini se police station and bangishayisha nangesibhamu ekhanda asiye police station ngiyabona bathatha lo mgwaqo phe ngaseyimobeni ngicela ungilanda ngisendaweni ukuthi ngiyababona la ngemonto ba around should bayangicinga athi hamba uzophumela ngase garage ngihambe ngize ngoba khona ihlathi lapha ngihambe endleleni encane la ngize ngiyophumela egarage mangiphumela egarage angimfice sekhona lo baba angithathe sambe ngiyohlala komunye umama nje for those few insukana lezo bafonela nonkosikazi bemtshela ukuthi hayi ngikwasibanibani mangifika ke lapho sihlale bese bathi kwenzaleni bese ngichaza nje istory sonke ukuthi kwenzaleni bafika kanjani labafana ngesikhathi mina ngihlele ekhaya uboka lo mama kufika amaphoyisa endlini ezongifuna sengivulelwe icala le rape ngesikhathi ngibuyele endlini ngifike umakhelwana ngitshela ukuthi kade kufika amaphoyisa la afika izolo ekseni afike mina afika nantambama entambama bafike sebamba ngamatekisi awu2 nemonto encane azofuna umfundisi la odlwengulile ngithi mina okay uthe ubani lo basho ukuthi ayumsesha umdungu thamba ufike ngifune yena eChaswell hayi ngihambe nangempela ngakusasa drive ngiye khona ngifike epolice station mangifike epolice station nginokhe ngisicela ukubona umsesha umdungu hayi kade ngikhuluma naye vele kusho ukuthi angimazi wesifazane ebese yasho ukuthi I mean angasho ukuthi mina athi cela uhlale la umlinde la ahambe lo sisi mayebuya bese yabuya sezothi I mean umsesha umdungu cha singene la eoffice singene eoffice bese ethi nayi ngizothi uyangicela uyangidinga sisi ngivulele icala le rape athi ubani ngithi mina mina umthobe sezulu umfundisi ngithi mina yes umfundisi ethi hamba ubuye kusasa sengikhona epolice station athi hamba ubuye kusasa ngihambe nampela ngibuye endlini ngibuye ngakusasa ekseni athi nje u7 ekushayele la ngibuye futhi ngakusasa ekseni mangifika eoffice athi ufike nje ngo7 uze la eoffice lami mangifika ngo7 xa nafika ngoba 7:15 mangifika ngoba 7:15 ngifice khona ugogo nayo lengane bese bethi ke angene athi uyabazi labaZulu ngithi mina yebo ngiyabazi umzalwane lo sikhonza naye nogogo wakhe athi uyamazi lo thiwa Yesu umfundisi ngani uyamazi lo thiwa yebo uyena lo mfundisi thiwa ehambanike bese ethi kaZulu ke usuvulelwe icala ke lokudlwengula lo ntombazane hayibo angaze ngimdlwengule ngithi ngizama uchaza story sonke athi ke ngizoginqisa manje angiginqisa ngenza zonke izinto bese ethi hamba kusasa ekseni ngifuna sihlangane ePine Town lapha ku Spa ku Knowles sihlangane khona ngingaboshwa ngingahlala esitokisini hambe ngibuyele endlini nangisasa futhi ekseni ngivuka because yabona lokho ngiyenza lento ngoba ngiyazazi ukuthi icala ngilenzanga angilazi ngivuke ngiye ePine Town eKnowles mangifika ePine Town eKnowles nangu ulokhuzana usisi usengilindile la nginamanye amaphoyisa awu2 singene bengifaka uZankosi bongenisa ngala ezansi bese ngiyanyuka senginyukela enkantolo phezulu fike enkantolo ngithola ibail ka2.5 khokhi bail ngiphume futhi bengiqaqe ngiphume qaleke nje manje sengiattenda ke case from 2018 ngoApril njalo ke ngenyanga ngiattend icase njalo ngenyanga attend icase ngiye enkantolo akabikho uNtombazane liyahlehla lokhu lihlehla bese uthi ngo2018
November vele kuthiwa icala lihoxile. Uma uthi umuntu engikhokhela ibail angeza ayithatha ibail yakhe bayaphethe iID yakhe kusho ukuthi ngalo ndlela ngiyiphethe vele iID ngangiyikhiphe mina vele ibail hayi ngilokhuzane ngihambe same time ngikhiphe ibail yonke into ikhokheleke ngiphume. Uma siphuma icala thola hoxile 2019 kubo December kubo January kubo February sese kuyi separation nalo usisi lo obe uyilokhuzana wami obe uex-wife wami ngalesikhathi sisi kwenza yonke lezi ngxishinxishi sivele sibe ku separation sengiqala ukuhamba icase vele sengiyi separation nayo 2019 January February March April kuthi ngo May livuka icala ngifonelwe nje u031 umthombe sizulu lesikhuluma naye ngithi mina yebo umthombe sizulu athi hayi umseshu usibani bangicela ufike la ePinetown enkantolo kusasa eF court. Oh okay ayikhinkingi ngivuke nginanga impela nami ngiye khona uma ngifika ngimfica athi yakhumbula icala lakho le rape oboshelelo ngithi mina athi ayike li on njengamanje. How? Yes okay athi buya kusasa ngibuye kusasa uyongena enkantolo mangibuya kusasa ngiye F court mangiye F court ePinetown thiwa icala lakho liyaqhubeka with a free bail. Okay qhubekeke kubo April kubo May ngihamba nje icase yami afika untombazane asekufike ngemantombazane ngo2019 ngo I think what was July or August afike manje azochaza kwenzakala kanjani akhuluma istatement eziningi engahlangana nalezi ayishiye emaphoyiseni mayifika la enkantolo akhulume yonke into engahlangani yonke into engahlangani achaza ukuthi yena bengafuna ukuvula icala befuna mina ngihlawule umuzwa kubo bese qhubeka impilo esekhala and all the stuffs ilokhuzana yethu icase yami kubo ufike nomfundisi oyizongifaka ezokhuluma achaza istory sakhe sokuthi ungazi kanjani sazana kanjani ubuka ngiwumuntu ongalenza indlela icala achaza sonke istory bese athi ulokhuzana wami uex-wife wami ngizoza enkantolo ngizotestify it was October 2019 ngizofakaza against you wena ngifuna uyobolela ejele. How? Ngiyobolela ejele ngobani vele lengane wayidlwengula ngangidlwengula ngangikephi ngoba nowabona endlini idlengane wagcwala igazi endlini walifica igazi wona ntambama hayi akuhlahlanga lokho walifica igazi wona wa clean ngithi mina ngacleana wawungeke uzubona ingubo zingcolile noma umbhedo ungcolile noma kunjani wawuzofica phela endlini kungcolile awufica kwashiwe noma izinto zimanzi yonke into wayifica nje obuyishile ekseni uvukela endlini wena ekseni hayi nje avela drop ucingo mathi ngibone ngiyamfonela back akusalibamba ucingo kubo November kubo December ka 2019 go 20 I'm sorry not December go 2019 October bese kuthiwa ke Mr Zulu utholakale unecala lokudlwengula lo ntombazana ayi kube buhlungu nje ngigule same time kube buhlungu nje enhlizweni yami ukuthi ngento engiyazi ukuthi angiyenzanga kanti ngayizolo bengitholele call anti ngakusasa ngizoya enkantolo bese thiwabuya ngomhla ka 28 January 2020 sizokunika isigwebo sakho isentence yakho or judgment yakho hayi nangempela ke lipheleke kanjalo ke ngo2019 kubo October kubo November kubo December. That was my last Christmas 2019 ngingaphandle nginomndeni wami baxoxa nasekhaya ngoba bebelazi ekhaya icase engihambayo and they were so supportive kumina kakhulu babe ngisupporta kakhulu nje ibe inkinga impilo yami on that time senginavela umuntu ebese ngimove on naye empilweni sesiprocesse into ze divorce nalo saqeda naye then 20 bese kuthiwa ngo2020 angize ngizothola isigwebo sami sale case engihambile noma le case ebengiboshelwe yona ye rape ngokuthi angibuye ngo2020 January 28 ngizothola isentence yami. So ke ngo January 2020 ngomhla ka 28 I think was Tuesday or Wednesday mangaphosisi usuku olwaba nzima nosuku olwaba inkinga empilweni yami
whereby iPinetown Court eF Court bengigweba khona u8 years imprisonment, bangigweba ke iminyaka ewu8 ngebhadle ejele.